Wala ngilabo mkhulu bami nangiyalasiwa sasengiqatha nabantu manje. Wala ngilabo mkhulu bami nangiyalasiwa sasengiqatha nabantu manje. Wala ngilabo mkhulu bami nangiyalasiwa sasengiqatha nabantu manje. Ngiyatshela masibana, ngiyatshela masibana, ngiyatshela masibana, ngiyatshela masibana, ngiyatshela masibana, ngiyatshela masibana. Wala ngilabo mkhulu bami nangiyalasiwa sasengiqatha nabantu manje. Wala ngilabo mkhulu bami nangiyalasiwa sasengiqatha nabantu manje. Ngiyatshela masibana, ngiyatshela masibana. Ngiyabingelela kuyo yonke indawo la kufinyelela khona le promo. Ngizokwethula kumfana wami lo. Ngizomethula ngomsebenzi ozophuma nje maduze. Ngiyacela nimukele mabhinca kini nonke nje la uzokhona ukufinyelela khona. Nimthande ngokweqiniso nje nimukele nje. Ngiyacabanga ukuthi lo munye umsebenzi ayokhiphila uzange wona uphumelele, kodwa lona ngiyathemba ukuthi uzophumelela ngendlela efaneleyo. Igama ke leqembu uKhuboni. Ukosuphukuda bheke phezulu. Ngiyacela ke nike nimamukele kumfana lona. Sesemncane ke nje kwezomculo ke. Ngawo ngithi ngisacela ukuthi nimamukele mabhinca. Nje ngingathi nje ngicela nje kuwo wonke umuntu olalelayo umaskandi nolalela umculo naye abe khona awulalele. Alalele umlayezo khona ke ingoma nje eningi ethinta ezomtsizwa nezintombi ezothando yonke ayikho kongeza ukuyithola ingoma ekhona. Ngiyacela ukuthi nike nimamukele isizwe nje sonke la kuzofinyelela khona le promo. Ngiyacela ukuthi niphumelele nje umningi wenu uma uphuma lo msebenzi ngitheleke la uzothinta ke sinazise enkundleni zokuxhumana la uzotholakala khona umsebenzi uzotholakala nje maduze. Wangizwa swalami, wangizwa ngizwela kini. Wangizwa swalami, wangizwa ngizwela kini. Yazi ubaba ngeke ayivumele lento lena, yazi ubaba ngeke ayivumele lento lena, yazi ubaba ngeke ayivumele lento lena, yazi ubaba ngeke ayivumele lento lena. Ngithi balele balelo baba nomahlala makemana. Ngithi balele balelo baba nomahlala makemana. Yazi ubaba yazi nami, yazi ubaba yazi, yazi ubaba yazi nami, yazi ubaba yazi. Sanibonani, ngibingelele. Mina ke igama lami ke noma ngingachazanga nje ngizothula umsebenzi kamfowethu lo engihamba naye. Ngiyacela abantu abathanda umaskandi bawuhloniphe umsebenzi wethu, njengoba noma ngoba nje ngishula isigqoko nje ngisho ukuthi hayi cela niwuhloniphe wonke. I-CD izophuma nje maduze, kuseyi-CD promo lena, uyeza umsebenzi wethu ngoMgqibelo. Ngiyathanda nje, ngiyacela nje ukuthi wonke umuntu awusupport umsebenzi. Ngiyacela ingoma yomsizo izotholakala lana, ingoma yomntombi izotholakala lana, ingoma yokududuza iyatholakala lana. Bengicela nje ukuthi wonke umuntu ayisupporte le CD lena. Awu. Sanibonani, nginibingelele enhlana senzansi. Ngundlo ngakambhele eBergville emablessini la ngibuya khona. Igama le-album engizoyikhipha uKhuboni, igama layo, ihloko yosuphuda kubheke phezulu. Kodwa nje ingoma ekhona ayisondela, mlalela uzolalela usupport, kodwa nje neshow uzayithanda lento eyenzeka laphana. Ingoma zomnsizwa akhona, ingoma zentombi ikhona, ezobusoka hayi khona uyathola. Cha, bengicela bafowethu ningisize, ningilekelele, ningisupporte nje ngayo yonke indlela engingangisupporta ngayo. Ngiyacela bafowethu, i-CD izaphuma nje maduze. Ngiyabonga bafowethu.